Sibingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini. Sibingelele nakuwe osibuka uhlelweni lwethu olusha lwezokusakaza iDTT. Lezi indaba nizethulela uSakhiwo ngokwasokhela. Nazi ezinohlonze emini nje. As he was sitting in that critical condition, is there any Khumalo family member who was helping him, or he was left there to die by himself? No. You can't leave it. Left there to die. Ukhaya Nqatshe ongufakazi wesibili ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa usekuphothulile ukwethula ubufakazi bakhe enkantolo ephakeme ehlele ePitoli. uNqatshe ungumakhelwane wakwaKhumalo eFosloras eGruleni lapho kwadutshulwa khona uMeyiwa washona ngo-2014. We've not found anything. I'm on the verge. I've got proposal on the table that I might even appoint an independent committee to investigate. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lisufi uthi namanje ayikaziwa ukuthi yayiqhamuke phi igesi eyadala uqhume emgwaqeni uBrian Kabene edolobha iGoli. Ukhaya Nqatshe ongufakazi wesibili ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa usekuphothulile ukwethula ubufakazi enkantolo ephakeme ehlele ePitoli. uNqatshe ungumakhelwane wakwaKhumalo eFosloras eGruleni lapho okwadutshulwa khona uMeyiwa washona ngo-2014. Udalula ukuthi wabe kubona okwenzeka ngaphakathi ekhishini lakwaKhumalo ngaphambi kokuqhuma kwesibhamu. Phezu kwalokhu uqinisekisile ukuthi uMeyiwa wabe saphila ngesikhathi bemqukula bemphuthumisa esibhedlela. Ithimba labameli babasolwa linikwe ithuba lokugcina lokuthola izincazelo kuKhaya Nqatshe malungana nobufakazi bakhe. Okokuqala ukuthi wakhona ukubona kwabe kwenzeka ekhishini ekhaya kwaKhumalo ngosuku lwesigameko okuphikisana nokwashiwo uZandi Khumalo. Zandile Khumalo said there is no way you could have been able to see through the curtain inside the house. What do you see? Lighting nje kitchen, yeah, big lighting. Ngaphakathi ekitchen. Ngaphakathi because ngikhumbula ukuthi ngasikhathi ngibona lo muntu ogcoka iskipa esimhlophe. Iskipa esimhlophe naso yes it was after i-curtain but ngobe kukhanya naso besibona bengikhona ukubona ukuthi okay khona umuntu ogcoka iskipa esimhlophe ubhekele. Emva kwesidumo sokuqhuma kwesibhamu okukholakala ukuthi sadlula nomphefumulo kaMeyiwa kwathuma bengena kwaKhumalo waqaphela umuntu oyedwa angamazi kepha-ke kwakhona nomunye owabe hamba ngezinduku owabelekelela ukuqukula uMeyiwa owabe esedutshuliwe. Si lift up usenzo omunye futhi bebayi-2 abangathi they were also helping. Omunye bekahamba ngama-crutch. Kusenjalo kuphakame umoya phakathi ka-advocate uZandile Mshololo nejaji uRatha Mokgwahleng ngesikhathi uNqatshe eqinisekisa ukuthi uMeyiwa bamthola enganakiwe lapho abe elele khona esedutshuliwe. Advocate uMshololo uthe uMeyiwa wayekelelwa nje ukuba aze ashone. Ijaji lakunqaba lokho ngelithi uZandi Khumalo wabe sayofuna usizo. As he was sitting in that critical condition, is there any Khumalo family member who was helping him, or he was left there to die by himself? No. You can't leave it. Left there to die. Or he was left? This lady, Zandile, said I went to Mapiri. Please. Njengamanje ke inkantolo isilalela ubufakazi bukaNthabiseng Mokete ongufakazi wesithathu wombuso kuleli icala kanti naye ungumakhelwane wakwaKhumalo eFosloras lapho okwashonela khona uMeyiwa. Siyaqhubeka enkantolo yemantshi yaseRandburg isicelo sebheyili sabaqaphi abayisishiyagalombili bephini kaMengameli uPaul Mashatile abasolwa ngokushaya amalungu omphakathi amathathu emgwaqeni unguthela wayeka uN1 ekuqaleni kwalenyanga. Abameli babasolwa befunda izitatimende ezifungelwe bathe abasolwa bangakwazi ukukhokha R1,000 umuntu ngamunye futhi bayathembisa ukuthi angeke baxhumane nofakazi. Labo nokada ke bayingxenye yophiko labaqaphi bephini likaMengameli uPaul Mashatile bathweswe icala lokukhomba ngesibhamu ukucekela phansi impahla ukushayela budedengu kanye nokuzama ukuphazamisa ukusebenza komthetho. Inkantolo ke izwe ukuthi ufakazi wombuso obizwa nguMr Khan usethole imiyalezo emsabisayo eqhamuka kulabaqaphi. Umshushisi ke wombuso advocate Elizlero utshele inkantolo ukuthi ubufakazi obulethwe ufakazi wombuso buyahambisana nomfanekiso wevideo eyaqoshwa endaweni yesigameko eyasabalala ezinkundleni zokuxhumana.
Umbuso ke uthi uMr Khona usebenza enkampanini yonogada wathola le video kumshayeli wemoto owaqopha isigameko emgwaqeni. Inkantolo ke kulindele ukuthi idlale le video idlalela abameli abasolwa. Umbuso uthe selisezingeni eliphezulu uphenyo kodwa basalandela omunye umkhondo. I will not attempt to influence or intimidate any person or conceal or destroy any evidence. In the light of the above, I submit that from the grounds advanced by the state to this court in its objection to my release on bail, no substantiated evidence is tendered to the effect that I am familiar with the identity of the witnesses and with the evidence which they may bring against me, except for the spurious allegations by the state that either myself or any of the co-accused sent a threatening SMS with intention to harm him, which allegation I deny. It involves me and or anyone close associated with me. Kulindeleke ukuthi inkantolo ikhiphe isinqumo sesicelo sebhail. Icala liyaqhubeka. UNdunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi uthi ayikaziwa namanje imbangela yokuqhuma okwenzeke enkabeni edolobha iGoli emgwaqeni uBring esonto ledlule. uLesufi uphinde waqinisekisa ukuthi uzobe sebenza lomgwaqo ngaphambi kokuthi kuphele lonyaka. Undunankulu wesifundazwe iGauteng uPanyaza Lesufi uthi abakabi nalo ulwazi oluphelele mayelana nembangela yokuqhuma okwenzeke emgwaqeni uBring osenkabeni yedolobha iGoli ngesonto ledlule. We've not found anything. I'm on the verge. I've got proposal on the table that I might even appoint an independent committee to investigate and try to get it, because on the basis of the information that we have, we still don't know. The city has issued a statement that it might be gas. They've gone down there to check old gas pipes if they are responsible. Undunankulu vezeni ukuthi umasipala waleli dolobha awumile kahle kwezemali, ngakho ke uzozama ukucela ukulekelelwa kuhulumeni kazwelonke. The municipality has indicated that they don't have the financial muscle, so we're checking whether we can request national government to come on board and assist us. But we need to open that road. We'll deal with the financial requirements later on. Uqhubeke wathi okusemqoka kuyi uqinisekisa ukuthi uyalungisa umonakalo abambisane nomndeni oshonelwe yilunga lawo kulesi sigameko aphinde aqinisekisa ukuthi nabasesibhedlela bayalulama. I think my preoccupation is to get that road open. My preoccupation is to get the people that are going through pain, especially the family of the deceased, to bury their loved one, and those that are in hospital to be discharged. Uphethe ngokuthi uzobe usumi ngomumo lomgwaqo ngozibandlela nonyaka uma izinto ihambe ngokwenhlelo zabo. Silindo kuhle ngidi endabeni zeSABC. Amaphoyisa ase-Eastern Cape athungatha abasola abadubule babulala abantu abathathu eqonce izolo ebusuku. Limale nabanye ababili kulesi sigameko. Intatheli SABC abongele Yankisi usendaweni esigameko. Bahlali balapha eqonce kwiphondo lempuma koloni emva kokwenzeka isisiganeko simanyukunyezi nalapho abantu abathathu bathe basweleka emva kodutyulo olwenzekileyo izolo, abanye ababini babalekiswa kwisibhedlele esisingakubo. Isekabani sesehlo asikaziwa nalapho abahlali besithi bana bahleli oluyikeni besithi bana amapolisa mawayithathele ingqalelo esisiganeko kwenzela ubomi buzobuyela esiqhelweni siyabona namashishini khange avule njengesiqhelo kuba besithi bana basuthukile ngesisehlo senzekileyo. Besithi kulommandla bakudingeka iipatrol ezininzi kuba berhanele kubana yindawo ethengiswa iziyobisi. Besithi ubana noko nawo amapolisa mawabonakale ukuvama kwenzele ezi siganeko zikumila kunjena phinde zenzeke. Sithathe ezindambo sizibuyisele kuni eGauteng. Amaphoyisa KwaZulu-Natal aphenya amacala amane okubulala kanye namane okuzama ukubulala. Lokhu kulandela isigameko sokudutshulwa kwabantu esenzeke izolo ePortshepstone ogwini oluseningizimu yesifundazwe. This incident took place at around 10 o'clock. The taxi was parked in the Portshepstone CBD opposite the taxi rank. The gunman approached the taxi on foot and they opened fire at the occupants of the taxi. 4 people died on the scene and another 4 taken to hospital with serious injuries. At this early stage of the investigation, for now,
we gathered there was approximately 3 gunmen, but obviously the investigation unfolds, we'll be able to conclusively say there was 3 or more gunmen. The passengers, not much that we can say at them at this stage. They were all seated in the taxi, waiting for the taxi to load. One of the deceased is the taxi driver. Bukele sithatha iqhu etolo kanti wangabe sibuya sokuphathela uWT. The impact of the EFF has been remarkable in South African society, and that's one of its greatest achievements, that we've been able to change the political stability and dynamics in South African society. Izinkumbi zabalandeli beqembu lezombusazwe EFF babuthene eMarikana eNorthwest namhlanje njengoba leli qembu libamba umcimbi wokugubha iminyaka eyishumi lasungulwa. Izindaba ezimnandi uhlelo lwe-SABC olungunqa phambili nolusakaza ngolimi lwesiZulu iAsikhulume Let's Talk lubuyile komabonakude benu babukeli. Baba, wena ungafisa ukuthi uhlelo lwe-Asikhulume lukhulume ngani? Indaba eloshedi iyaphazamisa. Mawuhamba ugesi bayangibamba. Kodwa kagesi ayikulimaza kakhulu amabhizinisi awasasebenzi. Ungabona imoteni kanjani seshayisene ngendaba njalo amaphotos asemgwaqeni. Amaphoyisa phela sathi inconco. Manje inconco loshona. Nathi asikhona ukusebenza. Amathuba omsebenzi siyiyouth sayidinga imisebenzi. Ayifise amaprize ekudla abanye abantu abasebenzi baphila ngemali edrani. Sisakhulunywa ngento yokuphumeza kwabantu besifazane abanencane. Simzwile sanlalela. Asihlangane njalo ngolwesibili ku-SABC 1 ne-DTT. Asikhulume. Let's talk. Even by your standards, Advocate Mpofu, this was the lowest. Answer the question, what were you changing? FETSA support the bill partially. Angivumelani nale amendment section 6 bill. You are violating the Honorable Zungula, will you are please interrupting me. take your seat? I'm not done speaking. I now suspend the proceedings. Muthu wanze ro da utanzwa guroya mara ubasheta itea atisha stodo no nyambo dapa zviambaisa ende zvivaisa nne ndinope zvivaisa na vananga ngauri chova chone chiendedzi chine savunga ndichitodishuma ndova ndokona chi svikelela ngoro itonga ndiyo nguchirwamo ara so ngari ngabuchirwamo ngabuchirwamo ngoro bakobora mafago mafa nimadi antogora ngagorila auna madi mara zwa zwino zwithu zwanga zwoṱhe zwo ima zwo to tsera Zwine ra zwi vhona nga murahu ha musi hezwo zwithu zwo itea ri ḓo wana uri hoyu muthu una u tshuwesa nga maanḓa una mazhuruzhuru unga zwi tenda hezwo zwi khou itea fhedzi ri nzi mapholisa hayo masini ri khou dzhia ri tshi akudza khothoni uri vha bve hafhanoni kha ino uniform ya blue. Hezwi zwoṱhe vha ḓo zwi vhona nga ḽavhuraru kha SABC 2 nga 8:30. Siphinde sikwamukele mbukeli uma ngabe usanda ngena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi ukhaya Nqathu ngofakazi wesibili ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa usekuphothulile ukwethula ubufakazi enkantolo ephakeme ehlele ePitoli. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona na ku YouTube ngena kuyona uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Izisebenzi ezingaphansi kwenyunyani samu kumkhandlu dolobha iTshwane zimashele komkhululalo lamasipala ukuhambisa uhlu lwezikhalazo mayelana nokungakhushulelwa imiholo. No umkhandlu waseTshwane awufuna ukukhokhela abasebenzi i-increase yabo. Ngo-2021 abakhokhelanga u-3.5%, ngo-2023 abafuna ukukhokhela u-5.5%. Thina siyazi ukuthi bangayikhokhela le mali uma bethanda kodwa bamosha imali bakhokhela uAkhile
uAkhile ufanele ukuthi enze asset management akakwenzanga lokho. Bakhokhela uAltron ufanele ukuthi enze network service akakwenzanga lokho. Lo Akhile bamkhokhela 500 million, uAltron bamkhokhele 700 million. Banayo imali bayimosha bafune abazothutha udoti la babanika ama private company wabo weDA abawenzi lo msebenzi lali idolobha lingcolile amalokishi angcolile ngenxa yeprivatization. Obengumholi ophiko lwabesifazane ku-ANC uBathabile Dlamini uzoqhubeka nokuba yingxenye yezindaba zalolu phiko ngemva kokumenyezelwa kwamalunga angama-40 esigungu esiphezulu salolu phiko. Njengoba ubuholi balolu phiko obusha sebukhethiwe, umsebenzi walo ukuqinisekisa ukuthi iANC inqoba ukhetho lukazwelonke langonyaka ozayo. Owabehola lolu phiko uBathabile ukhale ngaphansi emjahweni walesi sikhundla kulokhu. We then invite them because they form part of us. They then continue and assist in the organization because they are our former presidents. So we invite, this goes the same as Comrade Nosfiwe Mapisa Ngabula. We invite them, they form part of us. It becomes a standard approach. Omunye obegaqele lesi sikhundla uThembeka Mchunu ungenile esigungwini esiphezulu salolu phiko. Ubuholi balolu phiko bukhethe ngokuxuba abantu beminyaka ehlukene kulesi sigungu. Umengameli walolu phiko omusha uthi umhlahlandlela wokusebenza kwalolu phiko uzobhalwa ngokubambisana namanye amalungu. Throughout the conference, we divulged deep into critical issues affecting our fellow women in our diverse communities, from gender-based violence and food security to economic empowerment and the fight for equality. Our discussion has been marked by purpose and determination. However, due to time constraints, the ANC Women's League 13th National Conference didn't conclude its business. Ubuholi obusha phinde bamemezela ukuthi ingxenye yesibili yengqungquthela izobanjwa ngezobuchwepheshe ukudingida inqubomgomo yalolu phiko. Izindimbane zamalungu eFF zibuthene ndawonye namhlanje eMarikana eNorthwest njengoba leli qembu libhiyozela iminyaka eyishumi lasungulwa. EFF yasungulwa ngo-2013 emva kokuthi umholi wayo Julius Malema ekhonjwe indlela eqenjini ANC. Umholi we-EFF uJulius Malema ungomunye wosopolitiki abanohlonze abavakashela eMarikana ngemuva kwesibhicongo sokudutshulwa kwabantu ngoNcwaba ka-2012. Lesibhicongo senzeka izinyangeni eziyisikhombisa uMalema ekhonjwe indlela eqenjini elibusayo nokwaholela ekutheni agcine ememezela elakhe iqembu ngoNtulikazi ka-2013. Leli qembu lethulwa ngokusemthethweni ngomfumfu walowo nyaka khona eMarikana. The impact of the EFF has been remarkable in South African society, and that's one of its greatest achievements, that we've been able to change the political stability and dynamics in South African society. We've uprooted the table, we've placed land at the center of South African discourse in terms of what happens. We've been able to hold those who are corrupt accountable since our inception into parliament. Yize kunjalo ke kepha iEFF ke yabhekana nezingqinamba ikakhulukazi emva kwengqungquthela yokuqala yango 2014 nalapho kwaholela ekutheni ijazi ligcwale umoya kubaholi abathathu kwathi ezinye izikhulu eziphezulu ezifana noKhenny Kunene zesula esikhundleni. Umbhiyozo wanamuhla wandulela indumezulu yangomgqibelo okulindeleke ukuthi singathwe enkundleni yezemidlalo iFNB. Inhlangano yomphakathi elwa nobugebengu Action Community eLittle Karoo ithi leli dolobha seliphumile esandleni makubhekwa izinga lobugebengu. Selokhu uqala lo nyaka sekubulewa abantu abayi-16 kule ndawo. Izakhamuzi zibumbene zifuna ubulungiswa ngabathandiweyo bazo sezizingule umkhankaso olwisana nobugebengu emphakathini. As we speak, there were 16 murders in Oudtshoorn. Now I'm out there having every weekend, every Sunday awareness campaigns to try and get the community involved to fight crime. We can't depend on the police. There's not that many police. In Oudtshoorn there's more than 100,000 people. There's no way that the police can protect all of us. It's our community that's combating crime.
So it's our community that needs to stop crime also. I-OCAC hole umkhankaso nokuthula ophikisana nesigwebo sakamuva umndeni walahlekelwa indodakazi yawo ngombasa nawo ukhetha ukuba ingxenye yomkhankaso. Ons wil net eintlik hê daar moet nou finaliteit kom en laat ons. We just want there to be finality and there will be a punishment to fit the crime. You can't get house arrest for a life that was taken. I'm not blaming anyone, I'm just saying the investigation wasn't done correctly. Ngenxa yezizathu ezahlukene izakhamuzi azizizwa ziphephile ukuthi zinganikezela ngolunye ulwazi emaphoyiseni. Lenhlangano isisungule indlela elula yokubika izenzo ezisolisayo ezihlobene nobugebengu ukuze zidluliselwe emaphoyiseni. Umasipala weTheku uxwayise amabhizinisi amancane ukuthi kumele ahambisane nomthetho noma abhekane nokuvalwa. Umasipala usanda kuhlawulisa ibhizinisi elidayisa ice cream eMlazi walinika insuku ezingama-60 ukuthi lihambisane nomthetho. uThapsile Radebe Makhathini ungumnikazi webhizinisi iMlazi Famous Ice Cream. Waqala ukudayisa ngo-2020 ngenkathi kune-COVID-19. Usebenzela ekhaya. uRadebe Makhathini uthi ubesebenzisa imali ayenze ebhizinisini lakhe ukulekelela umndeni wakhe. Ngenkathi lidlondlobala ibhizinisi lakhe ube esedayisa nokudla. Nokuyilapho ezithole esephula umthetho kamasipala. Abaqinisekisa ukulandelwa kwemigomo yempilo bavakashele leli bhizinisi. Bathola ukuthi alinawo amaphepha avumela ukusebenza. Bathi le ndawo ayinako ukukhanya okwanele. Ayinayo nendawo engenisa umoya kahle. Kuzomele akhokhe 1000 wamarandi nokuthi alungise lokho abathi kungamaphutha kungekapheli izinsuku ezingama-60. Leli business njengoba ngilirana la egcekeni bengingakaze ngizitshele ukuthi ngidinga izincwadi ukuthi ngilirane. Leli business liqashe abantu 6. Siyakwazi ukuthi kube khona izinto esesibeke etafuleni nathi njengabantu abanemindeni sinakekele nezingane zethu. Umasipala weTheku uthi amabhizinisi kumele alandele umthetho. Siyaqinisekisa ke njengomasipala ukuthi abantu bayacomplya ngokuthi siwavakashela amabhizinisi sicheck ukuthi konke kungomumo yini kulawo mabhizinisi. Uthi wonke amabhizinisi kumele afake izicelo zamalicense ukuze akwazi ukusebenza kahle. Londi Radebe, SABC News, eMlazi. Bukeli sisibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo likaMageba. Yawosokhelela lenkosazane uManzuza, umshazi kanoyishada ngamaqhoboza. Sale kahle.